Tabuwe Mhlanga ukhulumayo abalaleli bonke abangaphandle. UDr Tabuwe Mhlanga ukhulumayo abalaleli bonke amazwe angaphandle na South Africa yonke nabalaleli emakhaya. Ngiyanibingelela nonke. Ngibingelela ngokujabula. Ngithi naku Dr. Tabuwe Mhlanga ukhuluma nani, ngithi angumnike inamba kokuqala. Inamba zami zithi 065 674 8648. Ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 8648. Inye yesibili ithi 079 911 32 42. Ngiyayiphinda leyo nombolo 079 911 32 42. Ilezo inamba ngitholakala kuzona mina Dr. Tabuwe Mhlanga. UDr. Tabuwe Mhlanga usiza abantu ngokweqiniso. Mawufika kwa Dr. Tabuwe Mhlanga vele uyazi ukuthi bengifikelani. Usibone nawe kukhululeka phakathi kwempilo yakho. Uzibone wena kukhululeka phakathi kwemisebenzi yakho. Uzobone kukhululeka phakathi kwebusiness lakho. Uzibone ukukhululeka phakathi komuzi wakho, ngoba uDr. Tabuwe Mhlanga uyabasiza abantu ngokweqiniso. Ngoba ngikhuluma nani South Africa ngintshela kuna specially 6 and 7 April. Especially seqiniso. Ngithi balisani ngobuningi benu South Africa yonke. Nokwazi ukusizakala kwa Dr. Tabuwe Mhlanga. Ngoba ngikhuluma nani South Africa ngokujabula. Kulabantu bangibongayo nalabantu bakhulumayo ukuthi awu Dr. Tabuwe Mhlanga kufani. Bengihlupheka sokunqona kufani. Lokho kuyangijabulisa ke lokho mina Dr. Tabuwe Mhlanga. Ngoba ngiyakwazi umbethelela phakathi komuzi umuntu akhululeke into emhlukumeza phakathi komuzi wakhe ingasaphindi imhlukumeza. Ngoba ngikhuluma Dr. Tabuwe Mhlanga ngiyakwazi ukuthi kule special imithi yokubethela ikhona. Uphondo lukhona. Imithi yokugeza, gezela inhlanhla ikhona. Imithi yokugezela amakasino ikhona. Sengikhuluma nani South Africa nonke. Kuthokozani ngobuningi benu nibhalise. Nibhalise ngendlabulo. Ngithi ufuna ukukhuluma nami, khuluma nami. Sanibona. Ngiyakubingelela sakubona. Ngiyabingelela sakubona. Sakubona ndoda. Ninjani kuthabula kithi? Hello, network sakubona. Ndikhuluma nawe Nkosi yamakhosi baba, ninjani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila. Ngiyakuzwa mkhulu. Ngiyakuzwa manje, sekuzwa kuyazwakala bekungazwakali sengiyakuzwa manje. Ngiyakuzwa manje. Okay mkhulu. Ngifuna umkhulu bingelela ngilunga ngabe eCape Town. Awu ngiyabonga kakhulu, ngithi angikhulume nabantu phela ngoba kuna special sa 6 ne 7 April. Sengiyabatshela ukuthi awu cha, balisani ngobuningi benu niyothola iqiniso. Mkhulu ngiyasibona sona mawusiqhaqha ukuthi nasikude singabe eCape Town but siyafuna ukuza ngapha. Yebo kunjalo, ozothola iqiniso, ozothola impumelelo yakho kwa Dr. Tabuwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Mkhulu ngiyabonga mkhulu ngizalele impilo mkhulu ngabe ngikude kakhulu. Ukude kakhulu kodwa ke akunankinga, mawuhluphekile uzohamba phela uyothola impumelelo ke uzothini? Fanele uze ukwazi ukuthola impumelelo yakho.
Mkhulu, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ukubona, ngiyabonga ukukhuluma nawe, ngibonga kakhulu. Yabonga mkhulu, qhubeka mkhulu ngonceda abantu mkhulu, ngingumlandeli wakho ndibukela every day. Ngiyabonga kakhulu vele, hawu ngisebenza ngokweqiniso, abantu bayajabula, ngiyabanika uphondo, ngiyabanika konke, ngibanika igubhu. Hawu cha, ngiyabona ukuthi izinto zivulekile zokaDokotela Abuwe Mhlanga, imithi yakhe iyasebenza. Ndawuwe, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Hawu ukhuluma nani nonke South Africa. Ndikhuluma ngespecially amadoda 6500. 500 ukubamba ndawo. Kubuye kuba nebhodlela lowayini, kuba nobhodlela lo John Hawker. Kuba no 200 yekhombo yakho yamaqanda nenalithi nekrimola nematches. U200 lowo. Ikhombo yakho yokugeza ngayo. Kubuye kuba no 200 no 50 wamakhosazana. Kubuye kube no 150 yohlweza. Uphathe 500 yokuqina entabeni. Uza nawe ukwazi uqina phakathi komzimba wakho uma uhamba usizwa ukuthi ngiyindoda. Eloko kusho uDokotela Abuwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Ndikhuluma nani abalaleli nonke South Africa. uDokotela Abuwe uyabasiza abantu ngokuhle. Ngithi manifuna ukukhuluma nami nibuze imibuzo ningakhuluma. Abaningi bebakhalela ukuthi uDokotela Abuwe Mhlanga kufanele abe ne-TV yakhe. Vela senginayo TV njengamanje, labe bafuna ukukhuluma nami abakhulume. Nami ngiyajabula ukuthi mangikhuluma mina nobantu bami, nobalandeli bami ku-TV yami uDokotela Abuwe Mhlanga TV. Lokho kuyajabulisa ngoba siyakwazi ukuqoqa ngemithi nempilo yakho umuntu phakathi kwempilo yakho neceke nani nasemsebenzini. Ngoba ngisho uDokotela Abuwe Mhlanga ukuthi ngisebenza ngokweqiniso, angiwaqambi manga. Kuba nalaba nje bahluphayo bafaka ithombi zami, babhala inamba zabo, baqola abantu ukuthi bona bayayenza imali esalamisi, bona bayenza imali ukuthi itwale endlwini. Awu mina ngikwenzi ke lokho ngoba phela ngifuni ngoba kuhambisana negazi. Mina Dokotela Abuwe Mhlanga ngithanda ukuthi umuntu meza kumina ngumtshela iqiniso leli uzohamba nalo ukuze alapheke umuntu. Iloko ngishoyo nje bese ngichaza kokuqala. Ngithi amadoda ay 6500. Abosifazana 5500. Labo kugesa kuphela. Ufuna ukuvulela inhlanhla zakho ugese nje. Awuthatha uphondo, awuthatha isigubhu. Kuba 3500. Sibuyele emuva kancane. Amadoda 6500. 200 wesigaba, 250, 200 umatanda, 250 wesigaba, 150 ihlweza, 5 rand noma ama2 rand akunankinga. Kubuye kube no 500 yasentabeni ukuthi umuntu awungeke uthathe imithi yakho ungaqiniswanga phakathi komzimba wakho. Mina uDokotela Abuwe Mhlanga ngiyathanda ukumqinisa umuntu ukuze akhululeke naye. Zonke izinto zakhe zihambe kahle. Kuzotholwa nemithi yokubethela phakathi kwalelo phondo lelo ukuthathayo. Kube nemithi yokugeza 20 days. Imithi leyo yokuvulela inhlanhla zakho nokuvula amadlozi yakho. Imithi yokuvula umsamo wakho. Usokwazi ukuyigeza 20 days. Awubonike ke kunemithi yakho yokucuma for 80 days. Kwenzela ukukhipha wonke amathunzi asinyama lawa kwenza ukuvala ukuthi umsebenzi yakho ingavuleki. Nalabo abafuna umsebenzi kuba njalo. Bosifazana nabo 5500 kuzoba no 200 yakhombo yabo emaqanda nenalithi nemakhandlela u6. Kuba no 250 esigaba. Nobhodlela John Hawker nobhodlela lowayini libovu.
kubuye futhi kuba ne500 sentabeni ngoba naye kufanele kaqine kuzila bathakathi bangabuthakathi afikele phakathi komzimba wakhe nophakathi komuzi wakhe. Yiloko ngishoyo nonke laba bokuthi bozogeza vele nabo bozobamba ibhodlela loJohnny Hawker laba 3500 bozobamba ibhodlela loJohnny Hawker no 200 emaqanda no 250 sigaba yasentabeni laba geza ngo 3000 ngeke bas 3005 ngeke baye entabeni ngoba izinto zabo sizoba zokugesa ukuthi kufuneka inhlanhla zabo. Iloko kushoyo Dr. Buwe Mhlanga mungilalele ukuthi ngithini abalaleli bami nabalandeli bami. Nalaba ngithandayo mina Dr. Buwe Mhlanga ngiyathokoza. Ngibonga kakhulu kulomsebenzi nguwenzayo wonyanga ngathwasela ukuthi ngikwazi ukusiza abantu. Ngoba emhlabeni vele bathakathi baningi banamona baningi labathanda ukuthi bafisa ukubulala munye umuntu baningi. Into engafunakala ukubulala munye umuntu naye afuna ukuphila emhlabeni. Angeke umuntu angafuna ukuphila emhlabeni sonke siyafuna ukuphila emhlabeni la. Manje masombulala makubulawa wena ngeke ujabule manje wena ujabula ngokubulala munye umuntu. Ngokuthi mina ngiyathakatha kakhulu ngokuthi mina nginamona ngifuna ukumbona kanti ukuhlala phansi ukuxoxwe ngomlomo kuyaphela. Iloko kusho Dr. Buwe Mhlanga ukuthi no South Africa abalaleli bonke South Africa bangizwe ukuthi ngithini. Ngimemezela special ukuthi nifike mhla ka6 no7 April. Kuzanikwazi ukuthatha imithi yokumsiza phakathi komuzi wenu nasemsebenzini yenu. Mina Dr. Buwe Mhlanga umuntu wami usebenza ngokweqiniso. Mina Dr. Buwe yonke into ngitshela yona izoyenzeka ngokuhle. Mina angisebenzisi igazi angisebenzisi igazi nginengane zo 48 abazukulu ba15 abakhosikazi awu6 umndeni wami emkhulu. Angisebenzisi igazi angisebenzisi isilwane angisebenzisi igazi lenkukhu mina ngikwenzela ngemithi yemvelo ngendlela ngafundiswa ngayo ukuthi ndikwazi ukusiza abantu South Africa yonke. Ngoba ngikhuluma mina nonke South Africa ngikhuluma ngokweqiniso. Ngithi balisani ngobuningi benu kulaba abantu bahluphekile ubhalise ngobuningi benu nizothola impumelelo kwa Dr. Buwe Mhlanga niyothola kuvikeleka kwa Dr. Buwe Mhlanga. Ngithi ngiyayiphinda namba yami mina Dr. Buwe Mhlanga inombolo yami ithi 065 674 8648. Ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 8648. Inye isibili ithi 079 911 3242. Ngiyayiphinda leyo nombolo 079 911 3242. Ngikhuluma nani nonke abalaleli South Africa. Yizo inombolo lezi ngitholakala kuzona mina Dr. Buwe Mhlanga. Ngiyathanda nonke South Africa. Ngithanda ngokuqiniso. Ngoba ngimthanda South Africa ngendlela ngimthanda ngayo nami ngithanda kanjalo. Thina azinyanga asifanele sikhulume amanga sisebenze amanga. Thina zinyanga kufanele sisebenze ngokweqiniso. Asisho ukuthi masisebenza bonke abantu bozophumelela bonke kodwa mawuna inhlanhla yakho nendlozi lakini hawu uzotshentsha ukugijima kuphumelela njengalaba ngibalungisayo. Mawubona ukuthi cha ungathi ngiye ka Dr. Buwe Mhlanga kwaba ngakahle kufuneka Dr. Buwe Mhlanga umfonele. Masomfonelile Dr. Buwe Mhlanga uzokutshela ukuthi sondela ngaseduze kukhona la siphazame khona. Noma kumbe indlozi lakini leli lingabayo noma kumbe mhlawumbe isinyama sakho sikhulu sizobuka isisakahle lekonke lokho sikwazi ukulungisa siqondise ngikutshela ukuthi kwamanje awubuyele emuva. Ngoba bephela mawufika ngespecially awufike ufika ugeze namhla kusasa uhambe. Kanti abanye bana inyama siqinile phakathi komzimba. Seke iloko ngishoyo ngitshela nonke South Africa ngitshela nonke abalaleli makhaya ngitshela nonke abamazwe ngaphandle. Nikhuluma na Dr. Buwe Mhlanga njengamanje mina nginamuthi weqiniso. Nginamuthi okhipha sinyama nginamuthi westroke nginamuthi osifo sokuwa nginamuthi wabantu bahlanyayo nginamuthi la wehliso mabuhlisiwe esusiyakukumala nginawo umuthi lo ukuthi ngikwazi ukulapha uphile.
nokuthi manje wena mawunankinga ukuthi izinto zakho azihambi kahle nasemsebenzini nakuphi la ubona khona ukuthi akuhambi kahle hoza kwaDokotela Abuwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso ngiyokulapha ngokuhle kuze zonke izinto zikhululeke kusho mina Dokotela Abuwe Mhlanga angisakhulumi ngamazwi ngawahambile okwaba ngifuna umuntu okwazi ukuphilisa abantu abaningi vele kuza ngibe inyanga kufanele ngihambe ngikwazi ukuthola imithi yokuphilisa abantu wonke umuntu uhluphekile angikhethi umuntu ukuthi lo angimlaphi lo ngilapha noma ubani wonke umuntu ufika kwaMhlanga ngokuhlupheka kwakhe ngiyokwazi kumlapha usho mina nonke abalaleli emakhaya usho mina South Africa yonke usho mina uDokotela Abuwe Mhlanga lo ulapha ngokweqiniso ukhuluma ngespecial njengamanje sokusiza abantu ngoba phela bonke abantu abanamali ifanayo omunye awunayo omunye anganayo semina Dokotela Abuwe Mhlanga kufanele ngumzwele umuntu ukwazi kuyehla naye akwazi ukuthola leyo mithi akwazi naye uyosizakala ngoba basibiza ngomamiliyoni uyoyithola phi imali zamamiliyoni umuntu noma naye amamiliyoni kodwa ke kufanele umsize kwenzela ukuthi naye akwazi ukuphumelela akwazi ukuvikeleka phakathi komzimba wakhe ngendaba yabathakathi banzima siphila kanzima emhlabeni ngabathakathi siphila kanzima emhlabeni ngabantu banamona siphila kanzima ngobantu bahamba basingela abantu siphila kanzima manje kufanele nawe uzibonele ukuthi no phela umuntu nomuntu kufanele azikwazi ukuzivikela phakathi komzimba wakhe azikwazi ukuzivikela nophakathi komuzi wakhe khona abantu bana inkomo esifayo njalo umuntu wenkomo ukhona noma ibulawa isilwane noma ibulawa ngokuthi kube mhlawumbe amandlozi awahlalanga kahle phakathi komuzi nginawo umuthi wenkomo ukuthi ukwazi ukuthi inkomo zakho zande ukwazi ukuthi inkomo zakho zingafi njalo ukwazi ukuthi inkomo zakho masiphuma sibonakala ukuthi inkomo zendoda imithi leyo ikhona kwaDokotela Abuwe Mhlanga ngoba ngisho namhlanje iloko kushoyo uDokotela Abuwe Mhlanga ngiyakhuluma nani South Africa no ngiyakhuluma nani abazwa ngaphandle ngiyakhuluma nani abalaleli emakhaya lo ufuna unifonela angifonele manje ndikwazi ukukhuluma naye angibuze imibuzo sikwazi ukukhululeka sikhulume ngizokuphendula mawuso unifonela ungibuze imibuzo ngizokuphendula ngiyathanda South Africa nonke ngiyathanda abalaleli emakhaya ngiyathanda amazwi ngaphandle ngithanda mina uDokotela Abuwe Mhlanga umuntu okuthanda wonke umuntu iloko ngishoyo mina Dokotela Abuwe Mhlanga khuluma ngespecial saka 6 ne7 nako kuya ngakhona sekuya ngakhona nizokwazi ukuthola ukuphumelela angifuni kusasa basiphele special sosala ukhala bhalisa njengamanje amadoda 6500 u500 ufaka kubamba ndawo ku account it 16 80071 341 Capitec eMhlanga ngiyiphindele inombolo 1680071 341 Capitec eMhlanga iloko ngishoyo nonke South Africa nonke ngaloko ngishoyo abalaleli emakhaya ngithi ngempela ngiyathanda nonke balisani ngobuningi benu 6 ne7 April Ndawuwe ninjani kathawula gate ninjani yebo uyaphila kodwa yes ngilalele ngiyakuzwa yes yes
cha mina sengikhulumile ukuthi ku special noma isangoma noma ubani noma inyanga ku 6500 ya noma inyanga noma ubani maku special noma ungafika ku 6500 u500 ubamba ufaka ku account lengishilo manje ukubamba ndawo seke yo matanda yo bakhosazana sengishilo 150 uhlweza 500 sentabeni ukuthi uyoqina nawe makuyisangoma mina ngiyokuqinisa ngokwami noma waqina kodwa mina nami ngizokuqinisa ngokwami usekhona hello not working yes ngikona walahleka ngiyabonga kakhulu hawu kulungile akuna nkinga mase uqesitete ukukhuluma bafuna ukukhuluma sikhulume okay sizokwazi ukuxoxa kahle kwasikutele ndawo sengiswile ngedawuwe ngiyabonga kakhulu all right sengizwile ngizwe kahle ndawo asikhulumeni nonke South Africa uDr Buwe Mhlanga ukhuluma njengamanje ukhuluma ngespecial sokusiza abantu base South Africa labantu bahluphekile South Africa ngiyakwazi ukuthi ngibasize ngokukhululeka mina Dr Buwe Mhlanga ngiyinyanga yokusiza abantu ngisiza wonke umuntu uhluphekile South Africa uchuchwa abatakati uchuchwa ipoko unamathunzi amabi emzimbeni anizwani emndeni nihlala ngokucabana uzwani nengane yakho ihlala ngokuphuza utshwala ngani ibuye ekhaya ibuye ngesikhathi sayo sinayo umuthi ukuthi singakunika uyoyekelisa ingane yakho utshwala wesinto sikhuluma ngomuthi wesinto ukuthi ingane yakho iyakuhlukumeza ngokuphuza utshwala ibuye etatiwe sonke insuku siyakwazi ukulungisa ingane yakho sibuke ukuthi umoyani kunamoya umhlobo nemoya ukhona phakathi komzimba wengane yakho uyenza ukuthi uphuze utshwala sonke insuku silungise leyo ndaba sikwazi ingane nayo ithole impilo yayo ikwazi ukukhululeka ngoba utshwala awakhi mawuphuza utshwala njalo nje utshwala uyabhidliza ubhidliza abazali bakho into otshela ngomzali wakho usayizwa noma ubani ukutshela ukuthi lento uyenza wrong uphuza ungasafuni awuboni ke lento leyo ayifuneki sikhona thina bo Dr Buwe Mhlanga ndikhona mina Dr Buwe Mhlanga ngiphethe lo muntu ukuyeketsa umuntu utshwala ndikhuluma nani nonke South Africa ndikhuluma nani nonke abalaleli makhaya ndikhuluma nani bamazwe ngaphandle muntu ufuna kundibuza ngespecial ukuthi sihamba kanjani afone angibuze ngizokwazi kumphendula kusho uDr Buwe Mhlanga ndikhuluma nani nonke South Africa mundiphendule ufuna kungena ku ringi ukhulume nami ngena erinkini isikwazi ukukhuluma mawusokuthi ufuna ukufona unifonele nje ngoba ngisho nje ndikhuluma nani nonke South Africa kuna special 6 no 7 April 6 no 7 April especially sokusiza abantu uyothola amaphondo so uphondo asiso susigubu ngenzela amaphondo abantu ngenza intindili abantu uzothola uphondo bathole intindili bathole imithi yokubethela bathole umuthi yokuqhuma bathole umuthi ukugeza ukuvula inhlanhla zakho ugeza 20 days lo muthi baphinde bathole umuthi wokugeza welodo necasino ukuvula inhlanhla zakho zonke kwenzela ukuthi ukwazi ukudlala casino ukwazi uhlala lodo inhlanhla yakini malivumile idlozi uyoyibamba kusho Dr Buwe Mhlanga khuluma nani abalaleli nonke esiningi isifo ngisilaphayo ngoba ngisibala uDr Buwe Mhlanga uyalapha sifo sokuwa uyalapha sifo sokuhlanya
uDr Buwe Mhlanga uyalapha lumbo noma isizwe sikukumukile siyakukumala sizwe ngiyakwazi ukukunika imbiza yakho ikhona uphuza 7 days ukwazi ukukhululeka noma uyikahle toilet ukukunika biza uyiphuze 7 days ikhiphe konke kuseswini kukuhlukumezayo noma una inkinga yenyawo ziyavuvakala inyawo zakho ngiyakwazi kulapha lezi inyawo zakho lezivuvukalayo ukunike imbiza yakho ehambisana nenyawo zakho makuthi unasilonda singapholi siphuma amashushumba amhlophe siyawuthi uyathi kanje ayaphahlazeka amatuthumba uDr Buwe unawo umuthi lo uyenza ukuthi amatuthumba lawa akwazi ukuphela phakathi komzimba wakho neyilonda singawomi ngiyasilapha kusho uDr Buwe Mhlanga khuluma nani abalaleli khuluma nani abamazwe ngaphandle khuluma nani South Africa yonke balisani ngobuningi benu ubalise uzothola kuphumelela kwaDr Buwe Mhlanga amaphondo yiwo lawa niyawabona ayakhandwa ngiyamayenza ngilungisa imithi yenu amaphondo maningi ngilungisela nonke South Africa lo uthi uyathanda ukusizakala mawufuna ukusizakala uyosizakala kwaDr Buwe Mhlanga uDr Buwe Mhlanga ulapha ngokweqiniso ngiphinde futhi nginitshele ngeyigangi lezi gangayo lezi sikola abantu kufuneke nikade kakhulu isikola ngeyintombi zethu tholakala ukuthi ufake isithombe saDr Buwe Mhlanga asho futhi ukuthi hayi mina mina Dr Buwe Mhlanga ngilapha ngokweqiniso asho kanjalo nje ngisho nami afake isithombe phambili afake inamba zakhe seke amtshele ukuthi faka imali kaShoprite anitshela ukuthi faka imali akwa ebank amtshele ukuthi faka imali ehoreti mina ngikwenzi ke lokho angimfakisi umuntu imali ningamwazi kala kubonana naye umuntu silaphane kushonda imali la ijonda khona sengiyakutshela ukuthi le isele uzongifakela bank le isele ke uzongifakela ka Shoprite le isele imali mfowethu uzongishapela ufakela kuhoreti ilapho ngenza khona sengimlaphile umuntu sengimbonile angukwazi ukuthi ngifakise umuntu imali ningakamboni ningakakhulumi naye eloko hayi Mhlanga akayisebenzisa into enjalo ngoba ihambisana nobutsotsi imali kufanele uyisebenzele ungayenzi imali yobutsotsi ngoba ibusekile imali ibusekile yokusebenza umuntu naye isibambane sibonane kusenza kanjani awuboni sikhulume la sigodlweni mina ngilaphela sigodlweni akusumuntu uhamba lapha indawo zonke noma ukude kangakanani mawufuna mina uza kumina la Stenga ngihlala Stenga kwaDukuza KZN ngihlala ngaseMeville Matanjini mawufika erenke Stenga uyagibela ama taxi yaseMeville umbuze udriver ukuthi uyehlaphi uthi uyehla Bodini mawufika Bodini ungabuza noma ubani ngoba ngumuntu waziwayo ngumuntu abantu sebangazi bonke la eMeville yonke na Stenga yonke sebangazi se awuna kulahleka usho Dr Buwe Mhlanga ulapha ngokweqiniso ngibuye futhi ngisho amadoda 6500 u500 ufaka ku account lo ulapha ngokweqiniso khuluma nani nonke abalaleli South Africa nibhalise ngobuningi benu kuseduze la siyakhona sesiyafika ke kuEpril nibhalise kuse8 ngikwazi ukwenza total abantu ababhalisile ngikwazi ukulungisa amaphondo onke ukuthi amaphondo la ozolingana abantu babhalisile ngisho njalo mina Dr Buwe Mhlanga ngitshela nonke South Africa ngitshela nonke bamazwe ngaphandle ngitshela nonke abalaleli emakhaya uDr Buwe Mhlanga uyakhuluma nani namhlanje ukuthi cha especially sikhona sokwenzela ukuthi ngikwazi ukusiza abantu ngibasiza ngemali yaphansi kwenzela ukuthi umuntu ungeke uyithole imali ya 3000 yakho 35000 58000 mawungayitholanga le mali leyo ngizokuyisela mina ukwazi na ukuphumelela kusho Dr Buwe Mhlanga khuluma nani South Africa yonke
Sikhuluma nani abalaleli bonke emakhaya, ngikhuluma nani bamazwe angaphandle. Bhalisa, ngiyakubona nawe ukuhluphekile. Bhalisa. Siyakwazi lokho ukuthi abantu bayakhala kakhulu. Baqolwe kakhulu. Vele baqoliwe abantu kakhulu. Nalabantu batifaka amali bank. Bafakiswa amali into ingekho. Ayifuneki le into umuntu umlaphe ngokweqiniso. Kusho mina Dr. Buwe Mhlanga, ngiyathanda nonke South Africa, ngiyathanda nonke abalaleli bangaphandle, ngiyathanda nonke abalaleli emakhaya. Khuluma nani, mawufuna ukunifonela ungifonele. Ngoba ngikhuluma inamba ya account ithi 16 800 71 341. Ngiyayiphinda 16 800 71 341. Ile number ya account Capitec eMhlanga. Khuluma mina Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma nani abalaleli emakhaya. Ngilalele ukuthi namhlanje ngikhuluma nani ngomwazi special. Ngoba manje kuyafika kuseduze la siya khona. Ephelele seyangena sizongena khona manje. Nize ngobuningi benu nibhalise ngobuningi benu. Sengishilo isifo singizilaphayo. Ngilapha isifo zokuwa. Ngilapha isifo zokuhlanya. Ngilapha lumbo emzimbeni womuntu. Ngiyazikhipha ipoko phakathi komzimba. Kuningi nje. Mangubala kuningi. Abaningi sengibasizile. Ngiyathwasisa. Muntu numnike muntu ngoqiniso. Ngiyathwasisa. Muntu ngumnike muntu weqiniso. Uzokwazi ukulapha abantu naye. Usho Dr. Buwe Mhlanga. Lo ulapha ngokweqiniso South Africa yonke. Fonani. Ngisahlele la fonani nonke South Africa. Nifonele Dr. Buwe. Nabalandeli bami fonani. Nifonele Dr. Buwe Mhlanga. Nibuze imibuzo. Nitike kumbuzo kutika itikeni nibuze. Ya, kusho Dr. Buwe Mhlanga ku TV yake ithi Dr. Buwe Mhlanga. Ku TV ya Dr. Buwe Mhlanga ithi Dr. Buwe Mhlanga TV. Khuluma nani South Africa nonke. Khuluma nani abalaleli amaphondo yiwo lawa ngiyawakanda. Ngiyawalungisa manje. Usuthola mithi yokubethela. Usuthola mithi yokuqina mzimbeni. Usoyantabeni inkosi yabakosi. Usuthola muthi yelo